Ngoba wawuveza ukuthi lolu sizo lolu engize ngalo angeke akwazi ukungisiza ngalo. Kula ku-Electron Road la Aston Garage. Aston manje ya kwaku-car station nje. Kanti ukuqala kwami kwey'nkinga kwaqala ngabantu bebehlala kuleyo ndawo, indawo kamasipala. Kodwa kunomuntu obehlala khona nengane yakhe endaweni kahulumeni. Leyo ngane engathi yena muntu iy'nkinga zami zaqala ngaye. Lezokulandelwa abantu ekugcineni sokuthi ngathi abantu abasebenzisana ne-system, abantu bahulumeni. Khona ngomhlaka 12 May 2026 kuwo lo nyaka. Ngathi uma ngiye lapha Maritime, kwathiwa angisakhumbuli kahle Maritime bani, lapho ogitshelwa khona iy'kebhe. Ngomhlaka 12 May, emveni kokuba sengizwile ukuthi umzala useshonile, akuvumanga ukuthi ngiqhubeke nokusebenza. Ngiyibuza ukuthi kwenzakalani? Ngoba ngathi uma ngisuka ngayohlala ngakuyena umzala iy'nsukwana ezimbalwa. Umzala kwenzeka izinto engingayiqondi nje kahle, ezingangikhululi njengalokho obekade kwenzeka ngila nje ngisuka la eThekwini ngiya emakhaya. Ngaqala kumamkhulu ngo-Good Friday ngamchazela ukuthi kwenzakalani empilweni yami. Ngasuka lapho ngadlula ngabona osisi ubonakele oPhongolo, ngabaDungula. Ngase ngiya kumzala. Ngathi ngake impela ngaya kusisi ubonakele ngoba ngathi ngabuya noNdlovu nomani sayojika ngemoto. Qeda lapho uNtando wase eyogibela-ke eya kaNongoma. Mangisuka kusisi ngasengiya ngale eNgoje kumzala. Kumzala kwaphinde kwenzeka lento le esayifana le engehlele ngiseThekwini, le engangikhulula okungathi khona abantu abazongidubula. Indlela okwenzeka ngakhona ngathi khona abantu abangilandelayo. Inkinga angingabo ubufakazi ukuthi balandela mina. Kodwa ngenxa yendlela lento yaqala ngakhona, iyona engenza ngithi kunabantu abangilandelayo, futhi vele kunabantu ngoba umuntu uyambona uma esesha wena nokho engakhulumi nawe. Ndoda umuntu onjani, uphetheni lapha yabona. Umuntu umbona ehamba laphaya. Mbona ehamba laphaya. Into enjalo-ke yangehlela lapha. Ngathi uma ngifika laphayana ngafikela phambi kwe-breakdown nemoto kahulumeni ebhalwe ukuthi reports corruption. Or crimes of corruption, angisakhumbuli kahle. Kodwa nje imoto ayibhale kanjalo eceleni kwayo yase iba nenamba yokureporta lowo bugebengu. Kwase kuba nemoto njalo ne-breakdown eyayineceleni kwalowo muntu zihamba ziyi-2. Kwathi uma ngiyibona lezi moto ngakhumbula manje, ilento ekuthiwa i-deja vu. Yabo lento enjalo ngingayibona manje, yabo. Ngase ngikhumbula ukuthi ngeke ngaba nalo iphupho elingichazela ngesimo esifana nalesi.
laphana bese ngathi sengibuye kwesibili kuleya ndawo ngathi sekwenzeka into engike ngayiphila kanti bengiqala uku-experience le yasigamela. Into eyenzeka laphayana ukuthi angikwazanga ukuhlala kuleya ndawo, ngangiye laphana manje sefuna ukuyophumula ngipholise ikhanda ngendawo engiqeda ukuzizwa zokuthi umdlali useshonile, nangendlela ashone ngakhona ngibuza kanti kwenzakaleni, bekutheni ngomdlalo. Angikwazanga ukuhlala-ke kuleya ndawo, ngasuka ngaya ngale kule pendo ngapendo ongathi ufuna ukuba blue nyana or powder white powder blue. Mangimile khona kwaqala kwaba yiphoyisa lalime kanjeya asegethini ngibuka la ewindini lesibuko sila phezulu ngidla sekhanda ladrive sengikhanda ladrive limile libuke imoto le ehamba ngayo imoto. Ngithe ngingakile ngibona uyasondela uzemveni kwemoto, usezoma phambi kwemoto-ke, uma phambi kwemoto iphoyisa leli ngikhuluma ngalo lima phambi kwemoto libuye ngala ngathi mina uyangibuka lo bhuti ephinde ekhulume nanefoni ephinde ekhulume nanefoni. Kukhona yena kunabantu futhi ngathi kwakunamandiya phakathi kuxubene nabantu abamnyama abambalwa ngicatha abantu babe 5 belokhu bengizungeza nje imoto emile ngiyeke kuma-parking bedlule beyele kuyikhathi esingakanani baphinde futhi bebuye yabona bamangele ithi hayibo umuntu lona ngathi khona lapha abangazela khona ngathi khona abayaziyo ngami yabo. Ngizama ukuhlanganisa igameko njalo ezingenza ngithi ne-system le engizingelayo nangendlela okuyenza ukuyeka lokho ngicathi mhlawumbe onenhlanhla uzokwazi ukungizwa ukuthi bengizama ukuthini, bengizama ukuveza ukuthini. Bese kuba indlela u-CMC angincishe ngakhona umsebenzi manje ngoba bengizo-aplya kwesibili emveni kwegameko engibe nazo ngangakwazi ukukhokhela imoto. Installment for iy'nyanga installment ephelele iy'nyanga eziwu-2 ukuthi ngicela inyanga yesithathu banginqabela futhi baphinde bayifuna imali. Ngingabafakela ngisakhuluma neminyanga yesithathu iminyanga yesibili nje okwenza kuyona kanjalo. Ngathi yesithathu kuningi kakhulu osekwenzekile. Ibhenki liyajikajika alizazi limi kephi, likhuluma enye into iphinde futhi lenze enye into yabo. Lesi singangifonile ngacela wanqaba senganayo sengena i-message after 2 days ngisakhumbuli kahle sengena i-message ethi no ngiyaletha le mali engithi nginayo lena enye bazodivide lezi nyanga elandelayo. Ahambe ngiyifake leyo mali oku-2000 2.1 $2,001 sakhumbuli kahle
ngifake leyo mali ngideposithe leyo mali GG futhi bona baphinde bangisendele i-message ethi account yami kuma-areas kodwa bengenze futhi i-deal nabo ngikazi-ke manje akukhumbula kahle lokho engichazayo akhona kodwa ama-recording efonini yami akhona ama-recording efonini yami iy'gameko ey'ningi zale experience esengibhekene nayo noma esenginayo empilweni ama-recording akhona kulelo gameko efonini yami ngiveza lokhu ngoba khona into eyenzakalayo la emnyango ngathi kunabantu abafuna ukuzongidubula abafuna ukuzongibulala ngiyaphuza-ke ngenze i-recording kube khona ubufakazi kube khona into eshoyo ukuthi ngeke ngayiveza into enje and kunabantu abasaphila abanolwazi ngayo umndeni wami nje wonke uyalwazi udaba engikhuluma ngalo ngaba bakaNhleko noma bakaMpontshane usisi uNtando ongilamayo uyakwazi ubhuti uNhlova uyakwazi umamkhulu ngahlala naye phansi ngamthathela yonke into uyazi kodwa futhi nabo bangenzela izinto ngathi ngabatshela ukuthi lento enenzayo hhayi ukuthi angiboni ngitshele usisi lo lokho ukuthi ngiyayibona yonke into hhayi ukuthi ngithule ngoba ngingaboni so nomamkhulu naye qhamuka ngenzela izinto enyathula nje nabo ukuthi kanti labanye bayilehlobo labantu yabona so umndeni wami unolwazi ngami